Sanibona. Sengibuyile. So kuningi engifuna ukuxoxa nani kodwa manje isikhathi sincane. Yabo indaba. So lana into eyenzakalile ngiyithathele i-orange nje ngazenzela ama-slices zalo yabo. Lento ukuthi angithandi ukuthi ngibe ngumfudumezo ngishaye futhi kuqala ekuseni. Yeah. So siqale la siqale khona. Kwasijika kwasikuba yilento kanje yabo. Kodwa ngekho-ke lapho-ke ngiyadlula nje. Kunezinto engiyinothisayo nje kancane kancane. Yabo namhlanje uLwesine playlist yami ey'ngoma ivele ingikhombela kuyigqomu manje. Kana ngiyidlalela kahle i-house, ngidlala ne-piano. Kodwa buka ngikupha nje. Okay-ke okunye futhi ngizonyamalala next week sonto lonke. Unyamalala kwami hayi ukuthi ngoba nakho mhlawumbe ukuthi angisazwani nani noma kunjani njani. Phela ngihlezi ngigadile lezo ukuthi hayi bana sangikhulume sine ungifihlile ungihayidile status. Hey mina inkinga man. Hey. No, into ethi ngisafuna ukuthi nginezi isikhathi nje ukuthi ngifunde isiNgisi yabo. Sonto lonke ngizobe ngifunda isiNgisi hard. Mangibuya leli sonto elilandela lelo ngizonenzela ama-video ngesiNgisi yabo, ngenzela accommodate abangani bami abanye phela yabo, akusinena kuphela yabo, nginempilo ngaphandle kwenu. Yebo indaba hayi ngake ngaya ngolunye usuku kulezi ndawo lezi zenu lezo nihambayo lezi kuthiwa ama-group ebusuku yabo. So ngekathi ngifika laphana kwawukuthi kwakade kudlala nje i-house yabo. Hayi ase ngena u-DJ othithi wavele wadedela igqomu esithethe. Ngathuka mina ukuthi kanti kwenzakalani. Abanye ngibabona bakhipha ulimi, abanye bashona phansi bavembuka baphezulu. Hayi benza imisindo engayi-understand, imisindo engayiqondi. Ngayibuza ukuthi hayibo kwenzakalani. Yabo nje lento engiyenzayo ezinye zezinto engayifunda lapha. Abanye babenza le misindo le ngazuthi angazi noma yini iy'nkawu. Hayi Asha. Okay, ngiyabonga-ke.